Obrokish. Yeah, this is Babu Dode, this is Ujabule mfana umjeje khehle umzulu amancinisi. Ngifuna ukukhuluma ngento esibiza ukuthi immense wealth. Khuluma ngento esithi immense wealth, immense wealth. Laphana mesikhuluma ngaleyanto siyayakha bakithi. Siyayakha bakithi, khona kade ngizomkhanda nje izolo usuka eMpumalanga eMelo. Ngizomkhanda ngalemfihlo. Khanda ngalemfihlo. Immense wealth, ngifuna ungithengele isigqoko esimnyama. Immense wealth, ngithengele isigqoko esimnyama sewule. Iskipa esimnyama, ivest elimnyama, ishirt elimnyama, ibhulukwe elimnyama, amasokisi amnyama, icathulo esimnyama. Sikhuluma ngomuntu othi, "Baba dokotela, I want this thing." Sizobe sesiyayenza siyiqede. Repeat, sizoyenza siyiqede. At the 150 package siyenze ikhoneka 50,000, sikhuluma ngala 150, siyenze siyiqede. Uma sesiyiqedile, after like 2 to 3 weeks funa sizoyiphothula. Uma sesiyiphothula, ngicela ungiphathele ama 5 rand awu 4 times 4. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Mase ungiphathele ugologo. Yazi lento indlela ediscipline ngakhona, sangathi ugologo ungathola amabhodlela angaka, yabo, ama 100 ml noma ama 50 ml, akube into elinganayo. Ugcwalise ugologo bovu, red brand, ugcwala, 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 umusu usuyawuvala, ngoba lento ngesikhathi senza lo msebenzi esiwenzayo, we should not make a mistake. We should not make a mistake, because that mistake, it will cost you not to reach out to your goals. Lana ke bese sesiyiphothula lento, ungiphathela ke ama 5 rand amangaki? Awu 4 times 4. Ungiphathela ubhodlela gologo nawo, uwenze abe u4. Bese ungitholele amatshe omfula, river stones la shibilikayo, abe u4. Ungitholela irazor eyodwa. Laphana ke we are not going to slaughter any animal. Laphana ke sokhuluma no nomuntu omdala, sokhuluma nokhokho, sokhuluma nomuntu omdala, sokhuluma nokhokho. Lana uma usuyenzile wayiphothula lento, ayikho into emhlabeni oyithi uyayifuna ongeke ukwazi ukuthi ube nayo, rather than ukuconsider lezithwalo ezifunayo, igubhe enizifunayo. Le nto lena mesiyibeke kahle emzimbeni, mase ngithi tshela umngane wakho ukuthi ahambe othwala, uzobuya ezosebenza kuwena. Ayikho into engakwenzeli yona le nto.